Usivulile amehlo. Our heart, Lord, is convicted by your word. Lord, we are sanctified by your word. Thank you, Father. Namhlanje, Baba, ekuseni ukuthi uNkulunkulu amandla. Lokhu, Baba Nkosi, ukuthi kusho sengikushilo. And there is an impact that is taking place in the spirit. Siyabonga, Nkulunkulu namandla, siyabonga, mdala wensuku. Sikunika udumo kulesikhathi. Siphakamisa amandla nomkhulu bakho. Nkulunkulu namandla, speak as, Lord, you used to speak through your word. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ibandla lithi amen. Hallelujah. I'm not gonna preach, bazalwane, a lot. Mangihleli la ngaphansi, I was learning a lot. Hallelujah. Bengifunda okuningi. Hallelujah. Meaning uma ugade ukuthi ngiyashumela, I'm not preaching. I'll be emphasizing what my sons, they were saying. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu sekakhulumile nangapho. Hallelujah. As a father, when the son speak, it doesn't mean God did not speak. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa nje nami ngifundile bangihlela phansi. Hallelujah. But ngathi I'm gonna learn today. Nami ngizohlala phansi ngifundiseke. Hallelujah. Ngoba kuyingozi ukufundisa but ungafuni ukufundiswa. Hallelujah. Siyafundiseka, abangcwele. Siyafundiseka, bazalwane. Ha. I'm not gonna be long, bazalwane. Kodwa nje sizongena emkhulekweni. Sibonge everything uNkulunkulu ayenzile. And then nje ngideliver lokhu baba akushoyo manje. I'm not gonna be long egameni kaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Kunendaba beyikhulunywa la. Engithemba ngiloku nje ngilalele. I've learned a lot from it. Kukhulunywa indaba yakaKayini. Siyafundiseka, bazalwane. Uma ungabheka uKayini noAbela, abantwana behlabathi, but uma ungabheka what divide them, into noma into eyenze ubabakhe noma wakhe ensimini yase-Eden. Omunye sibona uma uNkulunkulu acethe ukubakhipha. Why uNkulunkulu akhipha uAdam noEva ensimini yase-Eden? It is because bengafuni the seed, imbewu abayidlile, ukuthi iwele kuphi? Ensimini yase-Eden, because of bebazocorrupta what? The place. So na uNkulunkulu yedwa ukuthi abakhiphe, and ekubakhipheni kwakhe ubeka amakherubi. He placed amakherubi la egedini ukuthi bangabuyeli bayodla esihlahleni sokuphila, ngoba he knows ukuthi mabangabuyela badla, meaning angeke basafa, but now bazophila. Siyafundisa, kabazalwane. So na uNkulunkulu yedwa ukuthi aplace amakherubi. There is a difference between amakherubi namaserafi and then nama-four living creatures. Last time I was teaching it mina. Now sazi amakherubi namaserafi, but now when we speak about four living creatures, sikhuluma ngengilosi ezinempiko eziwu-6, ezinamehlo umzimba wonke, and as such angels, they don't appear to anyone, but they appear to those who understand how to serve in the throne or those who understand the throne of God. Yingakho abanye lezo ingilosi mayivela, they are casting them, because of it izwi lenkosi, even their face is different. Some, they have the face of angel, some, they have the face of eagle, the face of ox. Uma ubheka i-ox, inkomo, imagine uthi uyavuka ebusuku, uthi ubhekile, uthola ingilosi ijame phambi kwakho. Ma uthi ebheka, igcwele amehlo umzimba wonke. Uthi ubhekile, wena ujwayele ikherubi, but now what I'm talking about, ikhuluma ngengilosi enempiko eziwu-6. Someone may wake up and cast. Hallelujah. Ungavuka ucast, kanti there is a mystery. That is why if we are ushered, bazalwane, we understand a lot. Kunemfihlo lapho, revelation. Uma ubheka i-Revelation, lithi izwi lenkosi ku-chapter 1, chapter 1 from verse number 10, lithi uJohn ngelanga likaNkulunkulu noma ngelanga likaJesu bheka kwelikamoya. Hence. Since he was in a spirit from chapter 1, chapter 2, chapter 3, bekakwelikamoya, but he was not in heaven. That is why uma uyifunda kahle, meaning uyakhona ukungena in a spirit but not tapping into heaven. What is important, bazalwane, as my daughter was teaching, ukuthi first seek the kingdom and his righteousness, and everything shall be added unto you. So uJohn ku-chapter 1 verse 10, yes, bekangenile kwelikamoya, he was in a spirit, but now ezulwini bekangakangenanga. He was still in the spirit, not in heaven. Siyafundiseka, abantwana? Siyafundiseka, siyafundiseka. I'm just emphasizing what my daughter were teaching, but I'm gonna reveal some of the things that God was teaching me as I was busy listening. Hallelujah! Kumnandi ukufunda, bazalwane. Hallelujah! Ngoba kuyenza umuntu akhule, afinyelele ku-understanding uNkulunkulu. uKhayini no-Abela, ithi ngi-attache la khona ukwambulela lokhu ubaba angifundise kona. uKhayini no-Abela, uma seba belethiwe ngaphandle, now uma sebaqala basebenza, sibona omunye wenza igadini, umsebenzi wakhe yena uyahlanyela phansi, uyatshala. Omunye yena umsebenzi wakhe wenzani? Ulusa izimvu, ungumelusi. Now izwi lenkosi lithi uNkulunkulu, he came to them testing their heart. Umbuzo ukuthi uNkulunkulu why afuna ihlabelo noma afuna ukuthi ba-offerishe altarini ebantwini abaqalekisiwe? Siyafundiseka, bazalwane? Ukhumbule ukuthi uNkulunkulu makazobakhipha, abakaphumi kuphela, but kunamazwi uNkulunkulu awakhulumile over a man and a woman. Siyafundiseka, bazalwane? So uma baphuma, there is these words abawacarryile abuya from kubaba, and uma baphuma, uNkulunkulu, he asked his children, ucela abantwana bakhe ukuthi, "Okay, ngifuna ningibingelele." Why God was doing that? God was testing the seed ebeyikhona noma the disobedient ebeyikhona kumzali, afuna ukuba ukuthi nomntwana le nto ikhona na. Ah, Nkosi uJesu. So uNkulunkulu uthi, "Ngifuna ninginikelele." Why he was doing this? Ufuna ukubona ukuthi nabo ngeke babe disobedience like their mother and their father. Siyafundiseka, bangcwele? So now that is why ngithi mina uNkulunkulu mabaqedile ukona, why angabona ukuthi, "Okay, hlalani khona lapha ensimini yaseEdeni, niqhubeke ngempilo nize nje nibe nabantwana khona"? Why he was chasing them? Ngoba they were carrying a bad seed within them ukuze bayoyibeletha ngaphandle, but it was supposed to be consecrated. Bekumele ihlanzwe kuqala ngoba the seed was impure. So uNkulunkulu, he test them, trying to wash the seed within them, the impureness within them, by telling them ukuthi they must give. Lo munye ngathi ngiyabona makaloko aphenya lapha ekudleni kwakhe lapha, athi, "Hayi, lokhu ngathi sese-fresh nyana, ithi ngikubekele eceleni, ithi ngithwale lokhu ngathi sekonakala nyana, and then ngikubikise e-altarini kaNkulunkulu." But there is something that is shocking. Uma bamikisa, there is a different ebakhona. Lo munye intuthu yakhe ayihambi straight kodwa ihamba magwegwe. Lo munye uNkulunkulu uyawamukela umnikelo wakhe, kodwa after aqeda uwamukela umnikelo ka-Abela, uKayini uyaqala uyanyoka. UNkulunkulu kunento amtshela yona, uthi, "Kayini, yingani ubuso bakho bunyukubele kangaka?" Uthi awazi ukuthi uma uyenza kahle uzowamukeliswa kahle. Uthi, "Kayini, be careful uma uphuma ngalo mnyango." Pastor, ngoba isono siduze komnyango. Now I'm asking myself ukuthi which door, imuphi umnyango uNkulunkulu bekakhuluma ngawo uKayini bheka kiwo, ngoba la izwi la alikhulumi ngomnyango ocabanga ukuthi uNkulunkulu bekangene phakathi endlini, but now God was talking, meaning uKayini no-Abel, they were inside the presence of God, bebaphakathi kobukhona bukaNkulunkulu. Ngoba uma ufunda uRevelation chapter 4, sithola lana uJohn then uthi ngabona ohleli esihlalweni sokhosi, meaning ku-chapter 3, chapter 1, chapter 2, chapter 3 beyangakaze angene ezulwini. Chapter 4 sekalibona izulu, ubona nalo ohleli esihlalweni ezulwini. Now he entered, mara uthi before angene uthi, "I saw a door standing before me," meaning bekunomnyango obonjani eduze naye. UNkulunkulu kuGenesis ukhuluma ngomnyango, uthi, "Kayini, ube careful ngoba isono silapha emnyango. Mawuphuma ngalo mnyango uchaphele isono singakumastari." Meaning now uNkulunkulu bekazama uku-enlightena u-Abel, uKayini, ukuthi, "Kayini, you are in my presence, usebukhoneni bami, but now ngenxa ye-anger, ngenxa yokukwata, ngoba in my presence there is no sinful nature. In my presence there are fruit of the Spirit: love, joy, peace, happiness, kindness. But now uma uzophuma, the sin will master you." Uthi, "Be careful, isono singakumastari." Now he was trying to enlighten him, but now uKayini ngenxa, bazalwane, belisho lithi izwi leNkosi, uma ukwatile ungasheshi uphendule, uma ukwatile ungakwata until ilanga lisithethe. Why God is saying that? Because of we don't own our life. Siyafundisana, bazalwane? Are we learning? So uKayini, he never understood ukuthi uNkulunkulu umnyango bekakhuluma ngawo, he was talking about the door of heaven, meaning njengoba nathi siphila. That is why umuntu ukhona ukuhlubuka aloka la emhlabeni, but uyizwe into kaNkulunkulu ukuthi ayisele, ngoba at this present moment we are in the presence of God. Bazalwane, sisebukhoneni, we are in the present. Abanye they were expecting, abanye they are expecting ukuthi immediately mabafa ngikhani bayonambitha izulu. We are living heaven on earth, hence we are here. Uthi uJesu, "Ngiyahamba ngiyoprepare yonke into, but I'm gonna come back in the twinkling of an eye," meaning now we are living heaven on earth. And lithi the dwelling of God is among men, meaning God is with us and uNkulunkulu ufuna ukuba nathi, hence na sifuna ukuba naye. Already ukhona, meaning we have carried the heaven. Uyomangala ukuthi mose bengilokhu ngisizwa lento ngilokhu ngisemhlabeni, but now you were lacking a revelation ukuthi bowuphila izulu emhlabeni. That is why uJesu bakhuluma noNicodemus uthi, "If I can speak according to the heavenly language, you won't understand anything engikhulumayo." Uthi ngeke uzwisise lutho. Manje ngikhuluma according to the standard of this world just to usher you to understand me. UKayini akazange ukuthi uku-presence kaNkulunkulu, akazange ukuthi uphakathi ebukhoneni bukababa, uphakathi nanoma angenzanga kahle. He didn't know ukuthi he's in the presence, but ngenxa ye-anger, i-anger yamkhipha kuphi? Phakathi ebukhoneni bukababa. Uthi khaphe mawuphuma ngale mnyango. And uJohn ku-chapter 4 uthi, "I saw the door." Which door he was talking about? He was talking with the same door uNkulunkulu atshela uKayini ngayo ukuthi uma ungaphuma ngalo mnyango, meaning uma, bazalwane, sisebukhoneni bukababa, kunezinto esikwazi ukuyincoba, hhayi ngoba siyakhona, but the mere fact ukuthi sihlele ebukhoneni bakhe, kunezinto esikhona ukuyincoba. But the moment siphuma simastarwa izinto zezwe, we will be defeated along the journey. That is why uNkulunkulu utshela uKayini ukuthi, "Kayini, uma ungenzeka uphume ngalo mnyango, isono silapha emnyango." Nge-English ithi the sin is crouching, meaning siyakhaza ukuthi sisondele kuKayini, and uNkulunkulu uyasibona ukuthi uKayini makaphuma uyenza into ebeyond. yakhe. Lithi izwi lenkosi uthi uJesu, a servant does not abide in the house of the Father, but only the Son that abides in the house of the Father. Siyafundisa abazalwane, isigqila noma isisebenzi ahlale endlini kababa forever. That is why abantu abasebenzayo mabaqedile ukusebenza, umuntu upaka okungekwakhe, ubuyele ekhaya ebantwaneni bakhe, uyozabuya kusasa futhi azosebenza. So now the servant does not abide in the house of the Father forever, only sons, meaning we must reach a maturity of sonship. Siyafundisa bazalwane, lithi izwi lenkosi, umoya kaNkulunkulu ngaphakathi kwethu uyakhala uthi, "Abba, Father." The same spirit is the same spirit that adopt us into sonship. Maybe ngikhuluma into ethi ukucina lebazalwane, but I'm actually ngiyomoya ngcwele, ngiyamethemba. So uKayin uthe makaphuma, number 1, uma qeda ukunikela umnikelo wakhe akwazi wamukeleka. Now the anger was at work within him. Since when the anger was at work within him, uNkulunkulu uyamtshela ukuthi, "Kayin, deal with what is bothering you in my presence." Kodwa uKayin, he decided to phuma. Makaphuma, isono, lithi izwi lenkosi, he was crouching at the door. The moment uKayini amasterwa isono, utshela umfowabo ukuthi, "Asambe siyendle, shawa umoya mina nawe," because of now the anger was beyond what was at work within uKayini. He was beyond it was beyond an anger. That is why now imlidele ekutheni abulale umfowabo. Siyafundiseka abantu bazalwane, kunezinye izinto ey'ncane but zingakulidela ekutheni wenze i-error enkulu. Bana uNkulunkulu, yingakho nithi there is a difference between a leechment and the son. A leechment is a bastard. That is why uDavide bekungasumntwana kaJese, so uJese bengamrecognize njengomntwanakhe, but bekamrecognize as a bastard, ivezandlela. So now there is a difference between a son and a legitimate. So Cain, uKayin, ngenxa yokuthi u-allowe the anger immaster, he was not a son but he was a legitimate, a bastard. Siyafundisa abazalwane, ngoba lithi izwi lenkosi, "Engibathandayo ngiyabaya," meaning uNkulunkulu bathi, "Kayin, ungaphumi," meaning God was trying to discipline uKayin, but now uCain azange afuna ukulalela uNkulunkulu. Isan iyamlalela ubaba. That is why uJesu, "Ngiyenza lokhu engiku-observe in my Father's presence," meaning uJesu akenzi into ayiqalelele, kodwa wenza lokhu akufunda kubaba. Siyafundiseka bazalwane? Are we learning? Are we ushered into the mystery? Are we ushered? So uKhayini uthe makaphuma, wafika endle, wabulala umfowabo. It's no more an anger now, it's something that is beyond that. And uma aqedile kumbulala, uNkulunkulu uyambuza ukuthi, "Khayini, where is your brother? Ukuphi umfowenu?" Uthi uJesu makakhuluma uthi, "Angisabi ukusho ukuthi you are my brothers and my sisters in the presence of my Father," meaning masekhoneni kababa uNkulunkulu Jesu, he recognizes us as his brothers. As much as uJesu us recognize as his brothers, we must recognize others as our brothers, ngoba if you are not your brother's keeper, you are your brother's keeper. That is why uNkulunkulu bakambuza uKayini uthi, "Kanti mina, am I my brother's keeper?" Yabo umuntu ukhomba ukudelela, a legitimate, a bastard. Siyafundiseka bantwana? It's very important to grow and understand obedience is better than sacrifice. You may do whatever wenza thinking ukuthi kujabulisa uNkulunkulu, but what is important is a discipline. And obedience, you must be very obedient to God. Siyafundiseka. Angivulanga neBhayibheli bazalwane. Hayi siyam. Khethi ngisale ngilivala. Ngoba ubaba sekana-asharile. Haleluya. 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 So uya understand ingitshela nje bantwana. Do we understand? Do we understand? My son, he talked about a disobedient. Now I'm still enlightening on the same teaching, but ngizama ukunwebisa to reveal other things. I disobedient aqali with disobedient, but kulala icala khona. And uNkulunkulu usifisela okuhle bazalwane. But yithi thina esiphumayo ku-presence yakhe. UKain uNkulunkulu umncengile ukuthi ungaphumi. Ngoba something outside the door, it will master you. Siyafundiseka bangcwele. But uma sihlele ebukhoneni bakhe, there is something divine that is taking place in our life. Are we learning? Are we learning? So umnyango uNkulunkulu akhuluma ngawo. Meaning uNkulunkulu, he tried to show us. Uma ungabheka uKayini, uma uNkulunkulu amtshela ngomnyango. uKayini bekasemhlabeni. Mara uNkulunkulu umtshela ngomnyango wasezulwini. UJohn the Revelator bekasezweni likamoya. Mara ubona umnyango. Mara this one is different. Umnyango akawuboni, mara uJohn uyawubona, mara uKayini akawuboni. Mara uNkulunkulu uzama umkhomba ukuthi you are in the present. Meaning uma u-disobedient ukhona ukungayiboni into kaNkulunkulu. Abantwana bakwa-Israyeli bebadla imana, but they didn't realize ukuthi they were eating the body of Christ. That is why uJesu athi ningacabangi ukuthi imana le noma isonko lesi enasidla ninikezwe uMoses. No, it was the bread from my Father. Meaning bebadla umzimba kaKristu, mara amehlo akavulekanga ukubona noku-understand, ngoba kunalana abantwana bakwa-Israyeli bacomplaina khona ukuthi Moses, somile, usikhiphe eGibhithe ukuba sife. uNkulunkulu ukhuluma noMoses uthi, "Okay, fine, ngizwa lapha phambili ngiziphendula idolo." So if badlile isinkwa imana, they were supposed ukuthi amehlo kamoya avuleke ukubona ukuthi le dwala uMoses alishaya is not just idwala but uJesu. Are we learning, bantwana? Are we learning? Are we learning? Thomas. Siyafundiseka. Jesus vuka. Amen. Angazi bazalwane niyayizwa le nto. Amen. I'm trying to show you ukuthi wena ukade ukuya ezulwini, mawusofika ezulwini khani u-enjoy. uKayini bekangazi ukuthi uNkulunkulu makathi ungaphumi kwalo mnyango, he was showing him ukuthi you are in my presence, ma uyophuma you're gonna master by something that is different. And uJohn, he had ukuthi abe semoyeni kuqala ukuze abone lo mnyango uNkulunkulu awutshele uKayini. So now that means we are living a heaven on earth, bazalwane, meaning i-decision oyithatha la emhlabeni awusayofika ezulwini uthi ithi futhi ngithathe i-decision yokuthi no, any decision noma any decision oyenzayo la emhlabeni, it affect in the spirit. Uma uthi wena usindisiwe, it affect in the spirit. Awusayofika uthi no Senyor, no, ithi ngicalele phansi ngithathe uJesu. No, already everything is settled. Lithi izwi lenkosi, okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Konke okwenza la phansi la nale kuya-reflect. So uKayini bekangazi ukuthi njengoba abaso rebellious towards God, now lithi okukhululwa emhlabeni nasezulwini kukhululiwe, meaning uKayini makaphuma ku-presence kaNkulunkulu, he was releasing himself. That is why everything was mastering him up until i-anger immaster isale understand ukuthi abulale umfowabo. Siyabuliseka bazalwane. So it is very much important to remain in the presence of God. Hlala ebukhoneni bakhe. Hlala in his presence. The moment uhleli ebukhoneni bakhe, you're gonna learn a lot. You're gonna learn a lot. My daughter was talking about indaba yokulahlekelwa. U-Abela uvumile ukulahlekelwa. He took ela ukhumbula ukuthi uma abantu abadala bathengisa inkomo noma abomelusi akekho uthengisa inkomo esebenamakonyana amaningi bese bathi umuntu ufuna ukuba nenkomo already kunokukhuluphala okukhona kini angeke ilethe i-productivity esibayeni so yingakho uma uyolobona emadebeleni bafuna amakonyana amancane so they know the secret the mystery ukuthi nawo amakonyana amancane bakakhulu azobageneratela iy'nkomo ey'ningi but noma ungathi uyolobona nenkomo engaka ingahle ihlale esibayeni kodwa ingabi productive awuleli bazalwane awuleli siyabulisela so uAbela he had ukuthi athathe into enkulu and into azi ukuthi is very productive he offer God with it meaning ukuhlala presence kaNkulunkulu learning from his presence is different from learning emhlabeni there is too much wisdom in this world bazalwane there is too much knowledge in this world that is what the apostle Paul ku 1 Corinthians chapter 2 uthi I resolved to know nothing among you apart from Christ him crucified him crucified and the power of his resurrection uthi angifuni ukwazi lutho ngaphakathi kwenu meaning kunezinto uPaul ezamdukisa azifunda from ebantwini that is why whenever you are matured you are not pushed by any teachings any sounds of teaching or wave of teachings but you stick in the teaching of Christ ngoba now maturity is there Umntwana ungambribe nga yonke into. Umntwana ungambribe nga everything. Abribe. But now someone who is mature, he can able to examine in the spirit. He can able to discern in the spirit that la So now that is why nithi we must be taking into maturity. Lana sizo understand how God operates. And if we understand how God operates, we will reflect the kingdom as it is. uJesu wafika afika endaweni lana baze bambiza ukuthi he's a Beelzebub. The word Beelzebub meaning inkosi yamadimoni. Because they were not understanding izinto azenzayo. That is why uma ufunda abaHebheru chapter 6. I mean chapter 5 from verse number 11 uma ufunda le. Kunalana lithi umuntu omatured ukwazi ukudistinguisha noma a righteousness person he know how to distinguish between good and evil so if you are not righteousness according to the kingdom you cannot able to distinguish between evil and good siyafundisa bazalwane why you cannot distinguish maturity is not there so uKayini akabonanga ukuthi njengoba uNkulunkulu athi athi lana uma uphuma ngalomnyango now uyolahlekela ipresence and abazalwane uma uphuma presence kaNkulunkulu automatically anything can master you anything can master you that is why uJesu atshela lo muntu makaqeda ukumkhulekela uthi uthi go and sin no more because of if you go back to your own past meaning lezinto ebezenzeka elafini i-condition yakho izoba worse than ecaleni so he knows ukuthi uma wenza konke uphuma presence kababa ngoba if you are conscious in the presence of God you will never do into eyenze uKayini uKayini was not conscious there are people who are in the presence but yet they are not conscious it's possible bazalwane it's possible abantu abantu abezwa the voice babona nombani oshaye uPaul bebangamboni uKristu bebezwa the voice kaKristu but they were not seeing the person okhulumayo mara uapostle Paul. Bekakhona ukumbona. Why umpostoli Paul bekakhona ukumbona? He was conscious in the spirit. Laba, they are unconscious, bebangaboni, bebezwa just the voice, mara.